Hayi nje ukubingelela nje futhi ngibona ukuthi usuku namhlanje sisethelele lona sila siBergville sibonga singamaciko nje nalokuthi nisilethele ubumnandi sibe ndawonye sibe sonke la emphesete njengoba sikhona namhlanje ngibonga nje nethuba lakho nje futhi ongipha lona namhlanje ngibona lokho okuncane nje kusho okukhulu kimi yabona sizogeza udaka namhlanje sogeza udaka namhlanje akuthi phela ne-event ahamba kahle nje kwaba nalokho okuncane kodwa namhlanje njengoba abantu begcwele nje la usahlonipha kona ukuthi njengoba babegcwele udaka bama nathi emfuleni futhi cha bafowethu ngiyanithanda nami angiyazi ukuthi isathulo senu angeke ngaba namandla ukuthi ngingathenga zonke ney'mpahla kodwa nje lokho okuncane inkomo nje lezo xolisa nako naku yikona lokho esikhona namhlanje yabona abantu bajabule ngathi uChristmas namhlanje bajabule kuyadingeka ukuthi abantu baseBergville bahlalele phansi ba-relax bahlale nathi bashuthe nathi ngendlela abafuna ngakhona njengamanje nje njengoba beshutha nje umayithana uyabona ukhombisa ukuthi umuntu owala ekhaya usekhaya nabo bakufile futhi lokho ukuthi iqhawe lethu leli njengoba lilali la futhi uyabona futhi njengoba yabona nje sonke sila awukho ku-VIP la unathi yabona siyakwazi ukubingelela siyakwazi ukukhuluma nawe hayi ngibonga kakhulu njengoba bengibiza nje nalapho ukuthi ngiyoshuthi iy'thombe phinde uye futhi uye ngihlale nawe uhlale la hayi bhutwana uqhubeke uyenze lento siyabonga kakhulu.